Bingelele ngiphinde futhi ngikubungele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyavela ikhasi ngicela ngizokufanele ucobo subscribe like bese udlulisa ukuphawula ngemuva onazi indaba engenayo. Sekuvele ke indaba laphana ezithinta izinsizwa okanye obaba ababili abadabuka lapha kwamaphumulo nokuyibona abahlela imicimbi emkhula emculweni kaMaskandi. Kanti ke umhlaziyi kaMaskandi osiqiniseko Mvelase usephumela obala waveza indaba zokuthi lezi insizwa ngoba zingazwani, hhayi ukuthi hlasimpe ngoba nazo zingazwani lokhu ukuthi sekuyinto enkulu kangako yini. Uthi-ke umfo kaMvelase lezi insizwa eza ngandawonye, abantu abayeke ukugxambukela ey'ndabeni ey'thinta umaphumulo okanye ey'ndabeni ey'thinta labahleli bomcimbi okuwumcineka kanye noPapa G. Ngani zakwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke ake izwe nansi inkulumo evezwe umhlaziyi kaMaskandi ngalezi insizwa ezimbili. Uma kuxabana abantu bamaphumulo ukuqikelele kakhulu, ikakhulukazi uma ukuthi awuyi-understand life yamaphumulo, ukuqikelele kakhulu ukuthi uyeqhelanisa nalonto ngoba uzosala wedwa. Yabo, ngoba uzosala wedwa. Zolo lokhu uPapa G nomcineka noGay oMageza bonke labo bantu oMageza bonke labo bantu bephila ndawonye bonke, nicishe nongizwe Khuzani bani bebe ndawonye bonke labo bantu. Yabo, kungekho umuntu obengena phakathi kwabo. Kwahamba ngezimo zokuthi mhlambe baqhathwe izinto zabo zakwa business. Yabo, lonto le ejulile wena ozothi mawungena lapho usale wedwa futhi kuyona. Yabo, baphambana khona nobani waphuma ichova nalakhe nobani wayimela. Uyabona, laba bantu laba nje wade behlangene nje eminyakeni engemthathu edlule bebe ndawonye labantu awakaphela even no 3 years mhlambe behlukene. Labantu laba sengaphinde futhi bekwazi ukuthi uyabona nje uPapa G nomcineka kwaPapa G ngapha lapha phesheya kwamcineka omakhelwane labantu. Uma ngingena isililo kwaPapa G kungena isililo kwaPapa G noma mhlambe kukikizwa bakikiza bonke, mawukuthi ngingena isililo bonke bahamba bephuma omama namatshali bezwe ukuthi kwenze njani. So ezinye zezinto niqikelele bafowethu, yabona, niqikelele indlala inganihlomekisi. La kwa TikTok indlala noma ibuyifiye ngelinye lamalanga, kodwa ke ingagcini sikuhlomekisa ezomuntu. Yabo, cause ekugcineni kosuku kunezinto oyosala kwedwa kuzona. Yabona, manje nanga uPapa G usumbona esenomcineko usulokhu usine kuba ke lapha. Yabona, kade umthuka uPapa G noma kade umthuka umcineko umthuka egameni laPapa G noma uthuka uPapa G egameni likaMcineko, ususala wedwa lapha usazi ukuthi uzokwenza njani. Yabona, so be very careful kwamaphumulo. Mangakami itende emzini wensizwe yodwa kusuke ngaxatshwane lapho, kusuke nje kuthuswene noma kuphanjwene okwangaloso sikhathi into futhi ezolunga leyo. Yabo, kwamaphumulo lapho ngichaza indawo yangakithi. So uma kwenzeka mhlambe uyisihambi ungayingeni kakhulu into yamaphumulo ngoba uzosala wedwa. Ngiyakutshela mina uzosala wedwa. Yabo, yeah, uzosala wedwa. Be very careful kuyinto ezifana lezo. Ngiyazwa kumfowethu laphana umhla ka1 uthi ukwaleteka imali engango 6,000 if I'm not mistaken. Ningikhumbuze lapho mhlambe nina nemzwini. Uthi angazi ngathi ukwaleteka imali la ko 6,000 or 16,000, angazi noma ngiphambanisa u6,000 or 16,000. Yabo, siyami anibukeni bafowethu, bukani umhla ka1 nibuka u6,000. Bafowethu cha, yabona ezinye zezinto bafowethu, ezinye zezinto yabona, uthatha u6,000 ubeke la, uthatha umhla ka1 umbeke la, mase uzothi Papa G
uzama ukuyibheka lezi zinto lezi, uzama ukuyibheka ukuthi ubani ongayicela komunye lento, yabona. Abafowethu kulezi zinto ey'ngayenzi sense, yabona, kulezi zinto ey'ngayenzi sense, into efanayo nje, into efanayo kwakuthiwa uMthandeni ukweleta bani uma ufika, ngiyakhumbula kuthiwa uDubula umufi. Kuthiwa uMthandeni ukweleta uDubula. Bakwethu, anoyiqaphela i-social media bafowethu, heyi, anoyiqaphela i-social media, heyi, amadoda izwe likaHuba. Hey, anoyiqaphela, hey, bafana bakithi, hey, anoyiqaphela i-social media, hey, ayiqaphela. Uma ngicabanga nje leni umhlaba le engawuthatha nje u-6,000 angawuboleka ongathiwa engawunika uPapa G, uthatha umhlaba no-6,000 njengoba u-6,000 kwasanaye. Hey, no phela ukudlala bafowethu, be very very careful, hey. Umcimbi kodwa-ke next week ukhona ematshitshini, bethanda bengathandi, ukhona umcimbi bafowethu, sobe sikhona, yabona, sobe sikhona nje siy'phethe zethu, sobe sikhona, sobe sikhona. So nje engikushoyo ukuthi la engxabanweni noma ekuphambaneni kwey'nsizwa lezi, ikakhulukazi uma kuthiwa ezakamaphumulo, ungangeni kakhulu khona. uPapa G noMcineka bawomakhelwane, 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 yabo. Ukube nje baxabene, uyazi uMcineka ukuthi uPapa G maye khona uzobona ngemoto egcekeni, uyazi futhi ukuthi ulala kiphi indlu, ngabe kade wamshisa nendlu ube baxabene. Ukube baxabene, ngabe kade, hey, ngabe kade wamshisa nelandini ukuxabana. Kwasanawo uMcineka ngabe kade bamshisa nendlu nesihluthu sakhe lapha, yabo. Ngoba nawo uPapa G uyazi ukuthi le nje abayifikile, kusuke kumnaya lapha ne4x4 engabe yini ahamba ngayo uMcineka, emva lokho uyazi futhi ulala kuphi. Simple. So manje ngayingeni kakhulu into enomuntu uthi uboke ugeze, okay, hayi umzethe, uthi ngobe ngithi geze lezasi, kana ezinye zezinto bafowethu singangeni isigamanxa kakhulu kuzona, ngingangeni isigamanxa kuzona kakhulu. Ngiyazi khona ukuthi umnotho umngabe eSouth Africa, ilandile imngabe, yabo, indlala imngahle, indlala imngahle, ngufakazi walonto. Kodwa-ke indlala ingagcini sisihlomekisa, sihambe siyingqubuza ey'ndongeni. Ngalokhu sihamba siyingqubuza ey'ndongweni, yabo. So nje be very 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 careful lapho mhla ka-1 Bhasopa, Bhasopa lapho, Bhasopa lapho, usala wedwa, indlala yakho nkabi, ingakuhlomekisa, yabo. Ngoba lento okhuluma ngayo ungayisola ngayo kusasa lokho kusayo. Makuthiwa nje ngiyayingenelelo ungayisola ngayo kusasa lento yethu. So nje please be very very careful, yabo. So nje umcimbi uyaqhubeka sematshitshini laphana, sematshitshini laphana, siyokhetha intombi into ngoba sesikhathelo, sesiright ngamadusha. So sematshitshini laphana siyokhetha intombi into, so uzobe sikhona nje kamnandi, so